Ngisebenzisa idatha lami. Ngoba nje mina network. Network. Usifundo ulahlekelwe ifoni usifundo. Guys, ni-careless yezwa yini? Uyilahla kanjani nje ifoni? Wena nje ugrova nje uyilahla ifoni. Mina ifoni yami nje ngiyi-check-a now and then. If ngikwi-group ifoni yami ngiyi-check-a now and then. Yini ezoyenza ukuthi ngingayi-check? Hawu futhi ngiyayisebenzisa ifoni ngikwi-group. Nayi ukuthi ngiyadansa kuphela ngisebenzisa ifoni. Yes. Ngenza ama-video nje share ngaphandle kwe-content ngeke ngenza ne-content emgruvini. Uzangibone lo mina umuyitshela kanjani umini njobe khuluma nabafana. Small. Kuthe. Oh, wena like ngefoni yami. Cha nesicephe ukuthi uyisholani lonke. How could you say that in front of people? Badlala abantu abawu-2. Bayi-2. Sangani wena naye lokho. Abanye abantu babhizi. Ngakwazi ukuba busy ngoba maningi ama-live akhona, that's why. People who got more followers than me. But now you do have followers, man. Yes, I do, but I ngale 3.K is nothing compared to abantu abathole ama-million. Awukayenzi kanti le challenge? Ndamngayenzi. Uyathanda i-bank? Yibo amanda uthi love bites le. Ube ngathini mama? Bukani? Yini le? Akusi love Love bites? Hayibo, ngiyasho nje ukuthi reaction ye-perfume. Ngiyaphuma la. Leaving guys because akwazi uba phela ngahlala ku-live kunje. Akwazi. Ngiyabona silapha kufana uyangizama. Asinga-give up yabo. Ngihlale nje. Awu inja. Mancane vele. Ngathi uyahlanya mfethu uma live ngathi ukhuluma wedwa. Serious, ngathi ukhuluma wedwa because ayikho umuntu okuphendulayo umzwayo. Amkunami. Ngiyabonga for i-gift boy. Yeah, mfethu. Futhi mfethu embami. Imala. Yes? Endandani semala. Asamshaya amatsopoyi. Asamshaya amatsopoyi emala. Mhla 1 guy. Ufunani mina? Yini oyifuna kumina? Uma lo ngenile. Ehlekani? Yini ehlekayo? Ubonile amatsopoyi emala ngomhla 1 November?
Wabuyela amatsopo aqala bethenge imoto kuqala abantu before siya amatsopoyini. Yabo? Yes, siko amatsopo sinanazi imoto. Saje amatsopoyini sinanazi imoto. Yabo ngisho. Ayikho le. Qashe imoto kuqala. Qashe imoto nemasa amatsopoyini. Guys. Hlaka 1 November nje. Vele sizophela inyanga ngithatha 25 ulani. Khipha ama bank statement enu Imali unahambe. lalela awufuna abantu abenza mangabutshela abantu ukuthi guys nangibhuta amalungelo udayisa imoto. Bayazi wahambe So if bayazi. ufuna imoto so if ufuna imoto nayo inamba kalungelo la. Awubhale lapho, bhala lapho. Before ngiphume. Angikwazi ukuyenza leyo nto leyo mina. Wakungibona ngibhra ama live. Awuhlezi dlala TikTok kangaka wena. Ibhale ngizoyiphina. Njani wena nobhuti wakho? Ukuze dog. Ngithi ibhale ngizoyiphina. Oh network. Angizwa. Usebenza kini ngithi mina ibhale ngizoyiphina. Ngizoyiphina la. Bayibone. Okay. Azange Thiwa manje. Meaning, Nge-vape guys. I-vape. Ngiyayithanda i-vape. Anganoma ngi-addicted to i-vape but ngiyayithanda. Yabo nje bese waste nje ukuza esikoleni 50 rand wami wonke nje. Ngabe ngithengeliwe iwe Wednesday today besithathwa amabhega. Ngabe ngidlile iwe Wednesday ngo-60 rand ngisuthele ngihlala ekhaya. Kule njengomisha isikhathi nje la. suka Green Con. Ngebe Green Con. Ngebe Green Con. Emasho. Emazulu. No. Ngaze ngiye. Soon. Hello. Guys, let's start on bhega today. Ukudlalela igqomo udansa kancane. Dlali. Hayi ngifakile amabhega. Nawangisizanga nje lamaphilisi lawo le-egg. Lawo 500,000. Angine embini. Yibo sisikweda lo sasho manje skin sami. Ngoba le nto ye-category ipimple risk. Uma ingishise ngicela ukukhombisa. Iyakushisa wena. Iyangishisa. Nami ngiyabonga ngiyasola. Yazi ngoba nini ne-sunscreen lento lena nje. Ngoba kuzobe yisami ngiphethe kahle ngoba ngekho ilanga. Uma ingishise. Ipimple risk leya ye-category. Ngangibovu ebusweni ngathi nje